Kwashona indodana uVincent nje, eyi, angazi noma i-stress yini ngoba nje ayi angikho right. Kodwa-ke sinomakoti shame bandla uMadlomo, sibhizi. Siyazama Nkosi yami, sifuna ukuthi singayithola yini kulabantu abaqamba amanga ukuthi kwenzakalani enganeni yami. Ya, ehhe. Hhayi kulungile, asibuye sikhulume-ke. Hhayi kulungile, hhayi kulungile mnganami. Bye. Eyi, amnandi nawo namakhekhe, umuntu angaze awaqede. Kanti empeleni sengisuthi azoze angiqhumise. Ake ngiyofihlela lokhu kusiphamandla. Ngizobuye ngiwadle. Ngathi amnandi kakhulu nekhofi. Ngizowadla late. Hhayi sengathi angangawathola-ke ngoba udoti wengane. Hayi ngizowathukusa la. Akajwayele kona ukuvula la. Hhayi ya hhayi ngeke aze awabone la. Ujwayele ukuvula ngala. Hhayi ngeke aze awabone. Eyi yeyi ingane le. Ishaqa kwani? Hey. Hey umhlolo lo wengane. Hey. Ngale drink bengayithatha awuthi kumele ngiqede. Incomplete. Angazi ngisalani. Manje abangani bami mhlawumbe badlala ibhola yazi. Mhlawumbe badlala ibhola. Vele ngiyazi ukuthi uyavuka uzosibhashela. Ngakho. Ungazomvula. Ugogo uzolibona. Amadoda, ntombi endala. Yaphileka. Ah, wakubona nokulala emini. Yabo kulala emini kunalento le eyenza ukuthi umuntu anambe. Le yabo nina nilala ebusuku kuphela, thina ebusuku sisuke sibhizi sidlala ama-game lapha. We, lala. Hayi bo. Azwakali ukuthi unaniswe yini izozo. Oh, hayi, oh, okay, gogo. Nangu siyala ngisakubona, eh? Suka hamba. Nazo-ke. Suka. Kade sisasho Ah, udla ikhekhe urazo. Makomo. Wadla thina Hayi bo. singayi. Sithini? Oh, bafethu maningi ngiyabuya ngisawubuza. Oh, hayi, ayikho inkinga baba. Sekubuya namaphara manje awosipha. Selishonile ilanga. Engabe liyokwenzani njengoba lidlula liya ngaleni. Kanti phela ngibeka amakhekhe ami ngaleni. Ngizoke ngizwe. Ngigadile. Ngifuna ukumbona azudlula yini esihlafuna lana. Ngaphela phela osipha. Awuthi ngiyobheka nangephupho. Ngeke phela ngijabule iy'ngane mina. Hambe. Ngeke nje. Ngabe inhlanhla engatshontshanga. Hawe ma, awasekho. He, ubezotshontsha amakhekhe ami. Hawe ma, njengoba ngithi ngisazophuza netiye nje. We, le ngane. Hhayi awuthi ngiye kuyona. Ngeke phela ngizodlala le ngane. Ngizodlani mina ntambama? Hawu, phela ngikwabeke ngoba ngithi ngisuthi. Wesipha? Sipha? Woza la wena. Hey wena. Amakhekhe amabelapho wathathile yini? Ngibuza njengoba ududlula la ushafuna amakhekhe amabelapho yangiwenza njani? Yewe! Habe, apha amakhekhe ami. Wasesinakho uwena, uwena wadlile. Angithi uwena kade udlula la khona manje. Angazi kodwa amakhekhe. Awukwazi ngabe sethoba. Angazi gogo. Awukwazi ungazi. La ekhaya ngibone wena. Ngibone wena mina. Angazi amakhekhe. Ngingenile Asesoba ni? Asesoba. Angazi gogo. Wena ngizokubulala ngenduku. Uzakuphinde ngenye impama futhi. Gogo. Eyi, kodwa gogo angiwazi amakhekhe. Ubhalwe ngisho ebusweni. Okungenzeka ukuthi uSizwe wathathile amakhekhe. Dlala ngosizo. Ube ngaphi usizo? Ngoba phela ngale nkathi ngiwabeka mina la makhekhe kube sekudlula wena. Wadlula washona le. Ngasho kodwa ukuthi yabona le ngane iyothatha amakhekhe ami. Hayi gogo, hayi angiwazi amakhekhe. Usizwe umuntu. Usizo wantshontshe. Uwena isele. Hawu gogo. Antshontshe usizo. Akaze nje kulahleka into la ekhaya ngosizo. Hawu gogo. Uwena njalo nje. Ngizokubulala mina. Suka la. Hawu gogo. Habe. Nali ibhadi lambo. Yabona futhi le ngane. Hayi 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 hayi. Hayi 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 hayi. Das. Nginecebo ukuthi asambeni. Angeke hayi. Ngisibona dazi isidingo sokuhamba. Hawu. Hayi asivele siye. Hawu, kwenze njani baba ugogo wathatha yazi ngiyakoba la yini ukushayelani kangagogo? Asivele sihambeni yabo. Oh, usuthi impama ishayiwe. Eh lo mtshitsha. Bona bashayele. Lo mtshitsha lo hayi we baba hayi. Hayi. Hawu hayi kushayelani. Baba, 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 Awushayelani. Ushayelani. Wogogo. Gogo. Gogo. Uyena lo. Uyena lo. Awukwani ufakazi into ongayazi. Bantshontsha amakhekhe abebengizolala ngawo ngekhofi. Hawu gogo, sebentshontsha amakhekhe. Wena. Yabo, Uphume edla ikhekhe lo muntu lo. Wena, wamina. Kancuthi ngisebenza zonke iy'nsuku nange weekend. Hey, yabona nini? Vele mani, vele thina la ekhaya ngiyazama. Yini umsindo ongaka la ekhaya lami? Yini umsindo ongaka? Vele ngizoba sesayidini lakho ngoba vele mina ningizali. Lalela wena uwantshontshile amakhekhe, angazi usuphikani. Okay, Vele bathe bazohlangana ngami. Wena ukuphi ngaleso sikhathi? Ubonile gogo bengilele mina. Hayi, suka. Gogo, mina ngiyaxolisa gogo, ngiyaxolisa mina gogo. At least wena uyaxolisa. Angazi ukuthi uhlangana ngoba Ukuthi la ekhaya nje, engathi ngingahamba nje la ekhaya ngimshiye lo msindo. Ngishilo kodwa sangiyithandi le ngane. Hayi. Oh, hayi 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 wena umsindo la ekhaya ngiyabonga mina. Hayi. Hayi. Uzangithatha imithwalo yami ngigoduke ngibuyele Avele sihambe ekhaya. siye ejimini siye. Amanda, Amanda. Hey, suka. Suka la. Nawe ungaphinde ubuyele ekhaya. Nawe ungayi-nonsense. Ngiyaxolisa gogo. Ngiyaxolisa gogo. Hey, ley'ngane zine-nonsense. Ley'ngane. Yazi ngizodlula ngokukhuluma mina. Eyi beloloda kosuku namhlanje. Eyi ubani futhi lo fonayo manje? Hey, umuntu kusiza ukuthi alivale ke ucingo makunje. Ake ngimuzwe ukuthi uba lo ofona ngalesi sikhathi. Yebo sa yebo sawubona? Ngiyaphileka bhuti. Ngiyaphila kunjani bhuti wami? Hayi kuhleke mawuphila. La ukhuluma noBheki Cele. Ubheki Cele. Ulo ubhuti kaVincent Cele. O Vincent lo osanda kusishiya. Yebo yebo yena impela. Womntaka baba ngakusiza ngani kodwa mfowethu? Eish kubi bhuti kubi. Angike ngikutshele nje udaba. Kunento eseyenzekile la. Ngike ngafonelwa omunye womakhelwane lapha ekhaya engitshela ukuthi omama uma kanye nomakoti ubezwe beba netulo lokuthi bafuna ukubulala ingane umshanami lo uSiphamandla ngenxa yamafa njengoba nje uVincent ewashiyela yena. Oh, hey mfowethu. Hey ayimbi ke leyo ndaba leyo. Manje mina ofisa ngikusize kanjani mhlambe? Yabona ngike ngisho nje bhuti kugcwale ngithi yabona nje bengase kuthiwa uzama indlela yokuthi kuhlehle ley'nsuku zamafa uyobe uqedile ngoba eyi kubi kakhulu. Eyi kwanzima ke nokho lokho ngoba eyi bese belikhiphile usuku ngapha emndenini wakini-ke impela-ke bayazi nje ukuthi ngahle ngifike noma yinini kahle kahle usuku lakusasa usuku lokugcina. Manje bebelindele ukuthi uma ngingaqhamuki namhlanje usuku lakusasa ngoba kuwusuku lokugcina vele. Kofanele ngizame indlela yokuthi ngithole itulo ukuthi bona bethole-ke amampunga ngale base ngelezi mithi okungelula-ke lokho kunakhuza-ke kubeka umsebenzi wami engcupheni ukwenza kanjalo bhuti. Hawu khululeka kakhulu bhuti khululeka. Yabona ngivele ngithi nje yabona uma ungenzela le nto ngenza sure ukuthi le mali abakukhokhela yona ngiyayidabulisha ngoba impilo yomuntu lesikhuluma ngayo la. Oh and nami ngisakude ukubuya kuyimanje nje ngisemakhaya. Oh madoda. Hey kwanzima-ke. Kodwa-ke phela ngoba uVincent bekuyindoda eyi besibambisene leya naleya ndoda leya indoda eqotho leya. Ngizozama ngeke phela. Ngizozama ukwenza ngokusemandleni. Ngizovele ngikhiphe nenkuzane iwhale engekho emthethweni la ngizokwakha itulo elithile lokukhipha iwhale engekho emthethweni ukuze ngikwazi ukuthi ngihlehlise la ngithole indlela yokuthi ngihlehlise iwhale le ngoba akulula phela e-ofisi kumele ngizame ukushaya ucingo manje ngibatshene ukuthi abanakuza aba-reschedule i-claim ye-will. Hhayi ayikho inkinga bhuti uyobe ungisize kakhulu. Bhuti Ngoba bhuti ngisakude ngempela ukuthi ngabe ngisalanda bhuti. Ngizozama indlela mhlampe nje le sonto liyophela sengingalapho. Hayi ake ngizame ukuphuthuma ngishaye ucingo ngishayele e-ofisi ingaze kube kudlule isikhathi. Asibonge bhuti. Okay wemntaka baba ake ngiphuthume. Hey madoda. Hey kaze ngiyokuthola lokho komfana okuse-ofisi madoda. Hey abantu besifazane. Hey babe bengamagangangozi. Wabulala ingane yakho wavula emandle avundle emathunjini phela. Ngenxa nje yemali. Kwakuyiwiliyani yona leyo. He? Hey madoda. Afternoon, sir. How are you doing? I'm grateful. Hopefully you're still in the office. Yeah. Yeah, it's Mr. Mkhize on call. Hey, it's a long story, sir. Can you do a favor for me? About Cele's will. You don't remember the late claim of the Cele's will. There's some family issues by that side. I got an emergency call from the member of that family. I wish you can do something for me because yeah, as you know, yeah, the state promoting that the will must go to the exact the person who belongs to. Please rush to the claim of the will. Yeah? I'm gonna tell you. Okay, thank you so much, sir. Oh, thank you. Yeah. Anything tomorrow. Okay, thank you. Have a great day. Thank you, sir. Hey, madoda. Abafazi bamanje. Hey, kulungile kodwa ngoba ke hey le ndoda basebenzisene nayo. Oh, kodwa we. Yazi yanzima lento engiyenzayo. Abafazi. Bafa bazi ngempela. Ngenze njani? Ngani wenze njani ngani manje? Hayi ngeke ma, impilo yala ekhaya ayikho fair nje. Khuluma ngani sisi? Hayi uma Iy'nsuku nje manje nje kade kuyofihla ubaba lapha. Umzwile umeli wakhe utheni? Hayi bo ngeke ma, why wonke amafa akhe awalinikeza uSipha? Wesizwe, manje ufuna ungitshela ukuthi nje wena ulele emini kabha ngoba nakho wena une-stress samafa. Hayi ngeke phela nami ma Phela ngimdala. uyazi ukuthi Ubaba wakho ubenalokho ngoSiphamandla ngoba uma wakhe angizi ukuthi uyazi usewashona. Mhlawumbe ingakho-ke phela ebhale yonke into ngayo. Hayi ngeke kodwa lokho Lalela, izwa mina phela, imina omdala. Ummeli ubezofunda into ebhalwe phansi. UVincent akekho manje, angithi uhambile, ushiye mina. Ummeli ubezofunda okubhalwe phansi. Sisazokhuluma njengomndeni. Yekela yonke into kumina. Hayi, Hamba kodwa futhi uyohlala Stella, nokwenu. Vuka, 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 vuka. Hayi ngeke Vuka, kodwa vuka, ayikho ulale fair mina. le nto. Hayi Hayi, awu, kungavele kube usizo. Hayi, shiya, shiya, ngiyazi mina. Sokhuluma njengomndeni. Hawu, ulale emini. Awe hegas. Eh, mfana omncane. Amahle bafo. Hayi kuhamba kahle mfowethu. Nazo-ke nazo-ke baba. Mana, eyi bafo, uyazi uzwile kodwa ukuthi usempayi izolo uthe ukusiqinisa lapha nalapha. Eyi umzimba ubuhlungu, kubuhlungu wena ingalo wena Hey kuyafiwa bafo. Hayi. Hey. Hayi kuyafiwa. Washo uphinde lo wemnewethu. Hey, ngezwe imbambo zibuhlungu. Ehhe, nayo into evele ingixake ngawo. Akungitshela. Yini edala ukuthi wena ucomplaina ngoba ngithi wena ubhuti omdala la. Hayi, Wena kumele ngabe uqine kakhulu. Uyabona ukuthi ubheda ngani? Hayi Buka wena. phela, buka la. Hey. We, ayi iyona into evele idume ekhanda-ke le kuwena. We, ayithanda lezi. Kodwa bafasikho lapho. Uyazi kunento engiyinothisile la. Ngenkathi kuyofihla ubaba. Kunento eyenzeka lapha kwamafa webhuti. Hey wemfowethu, hey uyabona nje ngoba ubaba eseshiyile kunzima kanjani? Hayi bo, hayi bo. Yini enzima? Yebo wena uyakhohlwa ukuthi yonke lento ubhuti ubaba ebeyisebenzele, yonke imisebenzi yakhe, imali zakhe, yonke lonto isho kuwena manje. Hawu ya ngiyavuma phela. Kodwa buka phela mfethu. Saseninyanga eyodwa ukuthi ngithi 18 kuyimali ngithola. Hayi kodwa vele phela-ke ubaba vele uthanda wena kakhulu ukudlula mina. Lokho nje ku-obvious. Ubaba nje, cha ingoba mina hlampe safika after ukuthi kushone umamkhulu uma wakho, wababa wabona ukuthi akayithathele ulo uma. Yize-ke-ke manje enikeza wena amafa, lokho kuwubufakazi bokuthi kuthandwa wena kakhulu. Hhayi, ubaba usithanda sobabili njengey'ngane zakhe. Ayikho loo nto leyo-ke ngiyayiphikisa. Awu, ukuba usithanda sobabili ngabe nami nginayo ingxenye kula mafa phela. Buka phela inkabi yami. Yini? Kunganjani lelehle? Buka, kunganjani mengase mesefikile la mafa la ngokuthi ngigcwelise kancane. Hayibo, ngempela kazi. Nqinisile. Mani bafo, ungitshela ukuthi ufuna ukungipha ingxenye kula mafa? Yeah. Hawuzo. Awayidlala bafo, awayidlala. Hey, yabangisiza mfana kithi. Ungitshela ukuthi nami sengizobalisha. Hayi sobalisha. Hawu ziyamunca bafo. Hey, hey. Sesibalisha thina. Ah ziyakhala. Sawubona. Hawu, ngani yami. Kunjani kodwa? Hey, hayi bakithi emva kwalesehlo. Kodwa-ke ubukeka ungajabulile. Uright. Khona ma, into engangihlalisile nje kahle ma, ilento eyenziwa uVincent. Ma, angazi noma wena uyibona iyiqiniso yini lento eyenziwa uVincent ma. Iyiphi loyo? Nikhuluma ngani? Ma, ukuthi uVincent athathe yonke into ma ayibhale ngoSiphamandla ma. Ngengane eyodwa ma ayibhale ngayo. Ukhuluma ngamafa? Ma, yonke into ngisho iy'moto ma. Hawu, uSiphamandla konke. Mina ngumfazi wakho uVincent angisatholi lutho nje. Lutho nje ma. Yayimbi le nto eyenziwe umfana wami. Hayi ma. Hhayi yimbi. Angihlaliseki. Kodwa-ke angithi uyizwile iloya yakho ukuthi ithini. Iloya ma. Ithe phela once bahlanganisa u-18 umntwana uyathatha konke. Unawo Ikona lokhu u-18? engikushoyo. Unawo njengamanje u-18? Cha ma, akanawo njengamanje, kodwa once wawuhlanganisa ma, yonke into ibuyela kuyena ma. Ngokuthi mina manje angazi nabanjani. Yabona manje kuzofanele uqaqeke. Phaphame. Uyeke ukulala. Akangawuhlanganiswa lowo 18. Angawuhlanganisi kanjani ma? Hayibo. Awuvuke emaqandeni. Ma, ngisakuzwa. Akavele anyamalale. Ma, uzonyamalala ashonephi lo mntwana? Washonela uma wakhe wasala uVincent. Mina ngifika nje empilweni yaVincent vele unale ngane ngayikhulisa-ke. Uhambile manje ma emhlabeni, ungishiye nayo, kodwa akangishiyelile lutho mina, ubhale yonke into ngale ngane ma. Manje mina inyamalala izoshona phi? Ayinamuva ayinaphambili, iphelele la ekhaya ma le ngane. Uyabona-ke, yekela ukuba isinayi. Akanyamalale avele ashone. Hayi! Yebo. Hayi, ma. Sengishilo. Sengishilo. Nginalo icebo. Icebo nginalo mina. Nginalo icebo lokuthi le ngane ayivele inyamalale isho kuzobhenefitha mina nawe kule ndaba. Sizobhenefitha. Ayivele nje Hayi ilahleke. ma, hayi ma. Isahambe nje. Ma, phela ingane kaVincent lena, nkosi yami ma. Uyambona kodwa uVincent Ma. wakho ukuthi wenzeni? Uyambona? Eyi. Mina nginalo icebo, ngane yami. Ya kona akukuhle kodwa kuzokwenzeka kanjalo ukuze sibhenefithe. Ma, kodwa phela le ngane hayi bo ma, ngiyikhulisile ma. Ngiyikhulisile ma, Ngizomane ukuthi ngiyiyeke ibiyiqanda nje. kaVincent. Angimele ngiyiyeke. Kusale kanjalo. Phele kanjalo. Cha ma, kona bengingasho ukuthi ngiyeke phela ma, kodwa ma. Uyavuma ukuthi angiyifoneli inkabi yami? Yo ma, uyayazi yona leyo nkabi yakuphi yakwenza umsebenzi ma? Hayi, nginaye la, ngizomfonela. Ngizomfonela asenzele Mina angazi umsebenzi. lutho nkosi yami ngalezo zinto ayi. Yekela Ayi, mina-ke wena, yekela mina wena vele usayingane. Ezingathi kade zayibona. Yekela mina, ngizoyilungisa le ndaba, ngizoyifonela inkabi yami. Ngivumele nje ukuthi ngenze kanjalo. Yo. Hawu, wangenza Vincent. Uyokhala zome. Ngiyakutshela. Yabona-ke ma, uzofona manje ma, inamba yenkabi ma ifunani efonini yakho ma? Uhlanganaphi ma nenkabi? We Madlomo, Ma, yabo njengoba nginale minyaka enginayo, yebo. ngisuka kude. Kade sasibona mntakwethu. Wena-ke uzoloku ubuza imibuzo engezukukusiza ngalutho. Mina njengamanje uma uphuma nje ngiyofonela inkabi. Ngiyoyifonela nje, ngeke ufanele le mali ibuyele kuthina. Mina nawe. Ngiyakuzwa ma ukuthi ma leli gxathu ofuna ukulithatha. Hayi, yekela kimi ngane yami. Yekela kimi. Yekela kimi. Kuzolunga konke. Ake wenze okwaziyo ma, angikushiyi. Ngizozwa Kulungile ngawe. ndodakazi, kulungile. Ah, bakithi. Hayi, uVincent yena wabhayisa. Into eyenza kuMadlomo. Hayi, ake ngivele ngiyifonele kwamanje. Ake ngivele ngiphume ngiyoyifonela inkabi. Hello. Oh, uMbazo lo okhulumayo. Kunjani wengane yami? Ngiyazi uyangibona ukuthi ukhuluma nobani. Oh, okay. Lalela, nginomsebenzi omkhulu. Engifuna nginesigaxa, umsebenzi omkhulu engifuna ungenzele wona. Kuyaphuthuma. Hayi, khululeka. Yonke into izobe ime ngomumo. Hayi wena isho imali. Hayi khululeka. Isho imali, ngizobe masulana nje sobe sesikhuluma yonke into sesiqeda ngayo yonke into sihlukane. Okay. Hayi kulungile ndodana. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Hayi kuzokwenzeka. Goqo. Goqo la ekhaya. Wemfana yabona ngiyanizwa nje mina ngihlale nisho yebaba. Yazi mina into esenginothisile la ngane. Niyaphika nina ukuthi uRonaldo yonke into. Uyena iGOAT baba. Angeke baba. Messi. Oh, Anizwa ukukhuluma lokhala? Oh, asilwanga gogo. Asuka. Oh, Yasabe nginesidina. awusaxolile. Hawu. Uwena futhi. Wengane, uhlulwa yini ukuhlala kini? Uxoshwa yini kini kahle kahle? Ngiyaxolisa gogo. Usazocela uSpha. Uyaphi noSpha? Khona into esisayilungisa lapho khona lethu. Nihlale nitholakala emakhoneni nje kwenziwani emakhoneni? Ayikho akukho kutheni. Khona into esisayilungisa nje. Ngisacela uze ungibizele kona. Ukuthi uyabona wena ngane, nginako nje ungakuthandisisi. Agogo ngenzani kangaka? Angikufuni nje. Awuthi ngibabize nihambe nisuke niye lapha emakhoneni niyasiphazamisa ngaleni. Siyaxoxa sibadala. Hawu ngeke ngiphinde gogo. Hayi suka, awume laphayana ngiyobabiza ke. Ngiyabonga, ngiyabonga. Suka. Yini? Hey, hamba kahle nkabi yami. Nazo, nazo, hayi bafethu, hey, asike sithi shwi bafethu. Angivele sesiya laphaya kandawo. Sho. Ngekheshi. Krekheshi. Bona namhlanje siyabokha abafana Hayi bo, sibokha hey, imali. bafethu, manini uku? Awuyini manje Hayi khona? ngeke bafethu, nini? Mina ngu-hold right. Hayi bo yakho la ngempela, hey bo. Ngingcolisa Hey baba, lapho, shintsha baba, shintsha baba, uzongcola lapho. Hayi, ngizobuya Uyazi nje ukuthi sibuya siyini umjinja mfethu usekafeni. Uyashaya kodwa nice nakancane. Tshela, tshela mfana, tshela. Lento le mina ekade isho spa. Hey wasipha baba. Hey mfethu awusheshe awu. Sikhwama. Usavele hey wena mfana hey. Ngiyakutshela hey baba. Ngiqala ukuphatheka kabi-ke manje. Ngani ma? Ngibona isikhathi siyahamba, ilanga liyashona, angizwa lutho njengombazo, angimtholi, isikhathi sihambile manje. Hayi phela mina ma angazi lutho. Wena utheni inkabi yakho uyayazi uyayithemba. Lalela-ke, ngiyamazi mina umbazo, ngimazi kahle. Uyamazi ma? Hayi, ngiyamazi mina umbazo, alenzi iphutha. Ngathi kunenokho, kungenzeka ukuthi sekuyena. Awuphuthume emakoti uyobheka. Hayi, okay ma, I'll be back. Kodwa wami phakathi nalowo muntu. Yebo, sawubona. Njani mani yaphela? Siyaphila. Awutholi gogo. Yebo, ukhona. Hawu, Mbazo. Nanya, sawubona. Yaphela mani. Ngiyaphila baba unjani wena? Hayi, nami ngingathi impela. Sengikhona impela sengi. Awubukeka uphuthuma kodwa singakwenzela noma itiye. Hayi, yabo ama itiye itiye la. Ngizela umsebenzi ngithele ubuka dusho. Oh, okay. Hayi ke wembazo umsebenzi wona ukhona, nemali ikhona, nesithombe njengoba wawukade ucelile. Uzokuthola konke ku-WhatsApp. Ngakujabulana. Ngizwe engazi ukuthi baya ngale kukaJaleba ngalapho. Okay, information inephelele uyifake ku-WhatsApp. Okay. Ngisangikhona. Hayi, kulungile awuhambeke ingane yami. Hayi, awuthi ke ngikhiphe. Awuthi makoti ngimkhiphe. Angadlali izinja zala ekhaya. Wembazo. Phela. Uyabona la bekhona bathathu. Lalela, uhlale zothi isibili. Bathathu. Angilenzi iphutha. Angilenzi iphutha. Imali yakho uzoyithola uma usuqeda umsebenzi kodwa. Manje noma uhafu wongenani. Hhayi, uma usuqeda umsebenzi ikhona iredi. Uzoyithola ikhona. Hayi, ngikubona kubi. Hayi, ayikho leli khona. Safika. Hey. Ngcono-ke ngoba usekutshelile. Usekutshele noSiya ukuthi Nina ubani niyahlanya, uGoli. niyahlahla emakhanda. Hayi bo. Wena hlahla. Hayi ngeke bafethu. Yazi namhlanje kunento engingayizwa kahle ngokuhlala ekhoneni. Ngeke. Angeke bese Bafethu. wegwala wena ayingeke. Hayi ngeke. Namagwala noma sithenga. Hayi baba, hayi ngeke. Mina igazi lami alikazi nje la. Kodwa vele nje. Vele uhlezi usaba. Mfethu. Nayi nkathi siqhamuka nje indlela kade nibe nithi ngiyigwala. Wena uyigwala vele. Cha bafethu, ibukeni nani Fana lento. kamama. Mani bafethu, wena futhi neyifoni yakho. Ibukeni nani lento. Siqhamuka bafethu la. Wena uthi ngiyigwala, ngiyigwala, ngiyigwala. Kodwa ngiyanitshela. Besingahambi la khona okuzokwenzeka. Cela sambeni bafethu. Kahle wena, hey. Yini ezokwenza? Into zakho nje. Uyabona-ke mina-ke ke ke ngizosho ukuthi nginitshelile ngoba ningikholwa. Hawu, Mase vele kuthiwa wena uhlezi manje siyakuthola. Cabanga into engeke zenzeke. Hayi kahle wena. Hey. Akulungile ngoba Hey, nisho kahle kusho nina hawu. Kulungile. Hayi mani bafethu, mani bani lozala. Hayi bafethu Yabo uyaqinisile. Cha bafethu bukani lo muntu. Ngitshelile bafethu. Hayi bo. Hayi bamfuni. Hayi, sakuyena hayi bamfuni. Awubambe isidala ucingo manje. Hayi, awu vele nje. Ngeke ube straight ayikho le. Uzwile? Hayi bo, usho ukuthi sekuyena mbazo wakho lo. Ngikutshelile. Ngathi umbazo akadlali, uyishaya straight indaba yenhlamvu. Insimbi uyayidlalisa. Niyithatha. Hayi bo, wema yiphi ingane yami? Hawu, ake vele esekamerweni elele. Angazi, ngiyambuza phela usekamerweni ulele. Ngazi ukuthi Akahambanga noSipha. Hayi, uSipha uhambele umngane wakhe nje lo kade embuza. Oh, hayi. Eh. Mawusho njalo-ke kodwa-ke ngeke ma ngihlazisekile ngathi ngingambheka. Oh, ngicabanga ukuthi ukhona kodwa ngale ekamerweni. Oh. Hey, hayi sisi. Athi khona onokhaya. Awubheke ukuthi akuyena yini umbazo lona. Okay ma. Hey. Hayi. Alikho engingashoni nezalo. Ummeli manje bethi. Oh, sanibonani ekhaya. Hawu. Yebo, sawubona mmeli. Njani? Hawu, siyaphila baba, unjani wena? Hayi, akufani. Bengingakulindeleke yazi. Ah, nami bengalindele ukuthi ngingafika kodwa ke ngiphoqe indaba engiyiphethe azikho mnandi. Ngakhumbula leli lifa esasikhulume ngayo. Eh, uVincent umoshe kakhulu. Eish. Umoshe kakhulu uVincent ngoba ama-results la avele ukuthi engathi uVincent ube ney'kweleti ey'ningi kakhulu. Kuphi mmeli? Zihlukahlukene nje iy'kweleti kuvela bona boma-Old Mutual yonke le nto le ziyavela iy'kweleti engani nale moto la agcina ukuhamba ngayo nayo ngingaqediwe ukukhokhela iy'kweleti nje zihlukene beyidonsa yabo lo muzi kade sanda kuwuthenga nje ngapha koMontclair baqeda kuwudayisa nje. Nje ngokuwona Sebewudayisile? Sebewudayisa impela. Kanjani manje kumele mina ngingazi? Kunefomu inakuzana abavumelana ngalo uma bekoletisana bavumelana ukuthi uma kwenzeka uhluleke ukukhokha siyothatha impahla ebhilonga egameni lakho. Engathi uVincent izinto ey'ningi wayebhale igama lakhe. Manje iy'kweletu nje Hayi bo. mayezakuzane zaseziyiqoqela. Kanjalo nje sebevele sebeyayithathela kodwa-ke manje abasaboni nokuthi-ke hlampe bazosazisa. Okubuhlungu nakakhulu ma ukuthi engathi iy'kweletu nabo baseyidonsile yonke izinto eziyidonsile ayiphelanga. Ayiphelanga iy'kweleti. Ngoba kuvele Kanti uVincent ubeseney'kweleti ey'ngakanani bakithi emhlabeni? Eyi ubesemoshile uVincent. Ubesemoshile, umoshe kakhulu impela ngoba engathi kwawona lo muzi endihleli khona engathi ngabazodayisa. Hayi bo, ngiyalingwana. Ma uyazizwa kodwa lezi ndaba wathula nje ma. Uyisisi. Awukahle ngibangela isicelo. Ukuthi ngiyacabanga. Hayi, ilokho nje kade ngizokudlulisa. Ma bengibuza phela. Ngidlulisa impela. Kumele uqinisekile ngalokho okushoyo. Impela asho njalo amafomu impela ukukhulu ukuthi impela okusele ngempela nje lezi zokugcina de izodonsa lapho zokudayisa lo muzi impela. Kodwa Nkosi. Ma umbazi unjani manje ma? Hayi, siyabonga Ngoba Mmeli. kanje awuthile. Siyabonga. Awuhambe siyabonga ngale ndaba oqeda kusitshela zona. Kulungile awuhambe Seniyohlala. sokhuluma. Yo. Jesus. Kodwa Nkosi yami ngengane kaVincent. Yaze alifela ubala. Hayi bo ma, wema uphi umntanami, uphi uSizwe ma? Ake vele le kamereni. Hayi bo ma, angimazi. Akahambanga noSipha? Hayi bo uSipha uhambe nomngani wakhe. Akahambanga naye. Oh, hayi. Kodwa ngike ngamvusa ekuqaleni mhlawumbe phinde walala, uyalala phela kuley'nsuku. Ngizomthini umbazo? Ngani manje ma? Umbazo akafuni ukukweleta. Anginamali. Kanti wena ma uqashe inkabi nemali We engaka? bengithembele kule mali. We Hayi bo ma. Hayi bo Jesu ngabe ngizomisa kanjani? Ma, hayi ngeke. Hayibo, hayibo, Yazi udala inkinga phezu kwenye. Hayibo, ngizoyithini indaba kambazo? Hayibo, ngifile phela mina. Ngifile. Ngifile fi. Imama ayikho nencane encane. Anginalutho. Anginalutho, anginalutho. Angimazi ngizomthini umbazo. Ayeze alifela ingane kaVincent ubala Nkosi sengiyayisola. Hawu kodwa ma. Sekuphele wona umcabango lawo.